Umfundisi uShembe wathini ngobungoma nangogawutshwana? Sicela iqiniso lika Shembe. Sisandinda ubhalile nje la. Wathi Sisandinda wasimisa sabashiya babephuza samlandela uphungelihle. Sisandinda wasimisa sabashiya ababephuza samlandela uphungelihle. Angisho ke ukuthi uNazaretha siqale emuva sithi yini uNazaretha? uNazaretha ukuzehlusa, ukuzehlukanisa. Ngesingisi it's a dedication form. La khona uzihlukanisa nezinto zasemhlabeni nezezezwe uphile impilo obungcwele. Yiloko kutholakala encwadini yemibhalo 6 noma numero 6 kwelesingisi is numbers 6. Owesilisa nowesifazane uma ezahlukanisa efunga isifungo sobunaziri noma sobunazaretha akazahlukanise newayini utshwala obukhali abe ngcwele impilo yakhe yonke. Uma efika uBhombela emhlabeni abantu bephuza utshwala wakuchitha utshwala wathi uJehova uthe bantu bami ningakudli lokudla ngoba kakuhlambulukile wabuchitha utshwala. Uma ngimcaphuna enkosini yelanga lamalanga uyise kaMfundisi uMagwaza wasenkandla eMseni engabathola abantwana eyobika enkosini ilanga kobi kuyise wakhe omzalayo. Usethi kuyise wakhe iphi indodana yakho uthi semakhaya uthi ibiza indodana yakho. Wayesefika uMagwaza osehamba emhlabeni esengumfundisi. Uthi Magwaza into edala ukuthi kambe nina abantu bakaZulu uma nenza ivumelwano nichitha igazi nemphefumulo ezilwane. Uthi uMagwaza yebo. Uthi lezi ivumelwano enisuke nizenzile nachitha igazi ngazo yizona lezi ezinimbophayo empilweni zenu. Wayiprofetha indaba ke yokuthi yini edala ukuthi uMagwaza angabathola abantwana ngoba kunevumelwano zesiZulu noma zesintu noma zemndeni yokuchitha igazi. Usethi ke kuye ubaba wathini Magwaza uma nifika kuleli bandla ekhuluma ngomqalo wendlela inkosi ilanga ebuza uMagwaza. Uthi ke uMagwaza inkosi umqalo wendlela yathi inceke yenkosi kithi uma sesiyinikele leli bandla sokwenza inkonzo ebizwa kuthiwa umahlukana ndlela. Wabuza inkosi ilanga ukuthi kwenziwa njani kule nkonzo emahlukana ndlela. Uthi ke uMagwaza inceke yenkosi yathi uma sewukhetha inkosi leli bandla uyobiza izihlobo zakho zonke nabantu aduphila nabo emhlabeni ebese uba nenqama engenasici ube nenkomo enkulu ecebile uyihlaba lezi zinto mase ukuhlabile bese ubiza umpriest waleli bandla afika avula inkonzo ashumayele ngemisebenzi emihle nezinto ezikaShembe zonke athi meseqedile ebese enikeza wena obiza inkonzo ukuthi uchaze ngale nkonzo emahlukana ndlela. Yila uzosukuma khona usho ukuthi namhlanje bangani bami zihlobo zami sengiyinikele ebungcweleni ukuthi ngibe ngumNazaretha. Ngakho namhlanje kusukela namhlanje angisabugawutshwala. Kusukela namhlanje angisayoya emadililini niwenze ngesabatha. Kusukela namhlanje angisawuhlanganyelana ezithebeni ezingahlambulukile. Ngakho ke sengizophila impilo yobungcwele. Uthi ke lapho uyobahlukanisa phakathi endlini. Uthi abangilandelayo ababuyele ngapha nabangangilandeli babuyele ngapha. Bawuhlukana phakathi abantu endlini. Abalandela izwi lobungcwele bawubuyela ngapha ebese ubatshela ukuthi mina kusukela namhlanje sengihamba nalabo. Uyobutshela abasemhlabeni utshela nabakamoya ukuthi asawuphindi uyihlanganise nazo zonke lezi zinto ezenziwe ezweni sizophila impilo obungcwele. Ngakho amaNazaretha angcwele fanele aphile leyo mpilo. Ngaleyo ndlela ke utshwala yilanga lelo lokugcina ekhaya likayihlo ongaphinde ubuye ubugaya uphinde ubenze utshwala. 1. Number 2, indaba yobungoma lo ngibuza ngayo. Ubungoma phese imimoya yabantu abadlule emhlabeni engahlambulukile. Le moya ithi umuntu sengcwatshiwe besiyantanta ifuna umuntu engangena kuye le moya ngoba ikwazi ukungena ezulwini ngoba ayihlambulukile kayikho ngcwele.
isangoma siphatha lonke uhlobo lomuthi. Asikho isangoma ekuthiwa ungawuphathi lo muthi uphathe lo. UShembe ubhalile ke emthandazweni wesabatha wathi ungawuphathi nokuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa ufana ufa. Irrespective ukuthi uyasindisa uyaphilisa noma unjani, kodwa uma kuwumuthi awuphathi uyiNazaretha. Ngakho awukwazi ukulapha uyiNazaretha uphatha imithi, ngoba kuleli bandla uma ukwaphatha umuthi noma udokotela wesilungu noma wesizulu awuhlanganyeli nabangcwele ngoba usahlambulukile. Ngokwenkolo lapha ekhaya uhlala u7 days ngaphandle kwebandla ebese uya kumhlambulula ukuhlambulula. Yize ke manje sekushintshileke ekutheni kuyahlanjuluka, kodwa kunezimbenge lapho khona ekufika umuntu ahlambuluke khona ngoba uphatha umuthi, so awukwazi ukuba isangoma. Le moya ke uthe uShembe uthini uShembe ngale moya? Le moya yabantu yezangoma nemoya engahlambulukile uthe uShembe asinikelele eladini elikhulu kumpriest omkhulu lapho khona sibanxusela khona. One okokuqala laba bantu siyabakhanyisela izibani, sibageze, sibakhipha esigodini sosizi, sibavulela amasango omuzi weingcwelo wasekuphakameni, ngoba izwi lesiya kulona amaNazaretha esifundiswe lona elomuzi wasekuphakameni ukuthi uma iNazaretha elambile emhlabeni liya emzini wasekuphakameni okuyingcwele. Lela bhale ngalo uShembe engomeni ka10 ithi umuzi wamaNazaretha lapho siya khona kuhlala izingcwele zona, ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga. Yiyo izangoma zavumelekile. Ithi inkosi ilanga ngamhla kwangena izangoma lapha phakathi kwalomuzi wasekuphakameni umngcwele kube kuphumile, kube kuphelile ubungcwele. Ngakho isangoma emzini wasekuphakameni kasimukelekile nemiyeko yaso, nala ebuhleni kasimukelekile. Siloke sibakhuza ke bafika nemnqambo yabo nezinto zabo zonke sibathetha ayifakwa lento la ebungcweleni ngoba asamsanda umngoma. Leli bandla lamsanda umngoma nje udede. Uma uyisangoma hamba othulo ihle omkhulu imnqwambo ubanikelele kuShembe abageze ebese uyagezeka ube liNazaretha elingcwele elingaphathi imithi. iNazaretha liyathandaza. Bakhona abantu abathandazayo abakuphiwe ukuthandaza. Lapha ekhaya sinobaba esibabonile lezo otata umthandazeli. Abantu abakuphiwe ukuthandazela umuntu. Namanje bakhona oJesus bakhona bayathandazela abantu lapha ekhaya. Uma umuntu enenkinga ungeniswa lapha athandazwe ngoba khona into ayiphiwe. Kukhishwa ngubo kaShembe athandazela umuntu aphile ngezwi likaShembe. Ngaphandle komuthi, ngaphandle kokubhulelwa. Uma wahamba uyohlola embhalweni yethu incwadini yabaLevi ikhuluma ngezangoma nezanusi nokwethu ukuthi uma umuntu efuna ukulahlwa noma esehlubuka phambi kaNkulunkulu uyahamba kubantu bemlingo nababhulayo nonke into. Ngakho lapha ekhaya sibhula kodwa siyathandazela. Uma sithandazela umuntu uNkulunkulu akhulume nathi noma akhulume nempilo yomuntu ebese umuntu eyavuka ngomthandazo lapha ekhaya, hayi ngemnqwamo, hayi ngokubhodla. Asiyenzi la leli bandla ayivumelekile lonto. Amen. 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 Kunesenkosi siyabonga baba. Makhulu amazi.